Usuku umhla ka-5 kuDisemba onyakeni ka-2025 ake sikhele phezulu izindaba ezithe zaba nohlonze ezithinta iqembu le-IFP. Umengameli weqembu i-IFP ophinda abe ngungqongqoshe wakwa-COGTA umhlonishwa Velenkosini Hlabisa ukhiphe umyalelo wokuthi zivalwe thaqa izikole zokusoka ezingekho emthethweni. Umhlonishwa uHlabisa uthi angeke zibekezelelwe izikhungo ezibeka engcupheni izimpilo zabantwana. Umhlonishwa uHlabisa uzoyisa ukukhathazeka ngokuthi nakuba iminingi imizamo eyenziwayo yokuqapha nokuqinisekisa ukuthi isiko lokusoka liqhutshwa ngendlela kulandelwa imithetho, kodwa esifundazweni i-Eastern Cape sekudlule emhlabeni abafana abayisihlanu abebeyosoka. UBulawayo unxuse ukuthi kugaselwe kulezi zikhungo kungazelile muntu kuyahlolwa ukusebenza kwazo qinisekise nokuthi ngabe ziphephile. Usihlalo we-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal ophinde abe nguNdunankulu e-KZN umhlonishwa Thamsanqa Ntuli uqinisekise abantu abebelondoloze izimali zabo ebhange iThala ukuthi kuzoshaya ukhisimuzi sebekwazi ukuqala bathole imali yabo ebivalelekile. Umhlonishwa uNtuli wethule lesi simemezelo ngesikhathi kunesithangami sabezindaba eThekwini. In response, the province will deploy support teams to assist depositors directly. All air communication will be issued in both isiZulu and English and will be distributed through iThala branches, community radio, social media platforms, traditional leadership channels, and official government communication systems. This coordinated approach is designed to ensure that every depositor, regardless of age, location, and circumstance, can access accurate information and receive their funds with dignity and clarity. Iqembu i-IFP lizosingatha umbungazo walo wokugcina weminyaka engama-50 lasungulwa ezinkundleni zemidlalo eMagugu eNgwavuma mhla ka-13 kuDisemba. Umengameli weqembu i-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa uzokwengamela lo mcimbi ethule inkulumo yosuku. Ake sibheke omasipala abaholwa yiqembu le-IFP. Imela kamasipala semfolozi oholwa iqembu le-IFP ngaphansi kobuholi bukameya umhlonishwa Xolani Bhengu uhlinzeka abafuyi baseBhiliya ku-Ward 17 ngemjovo okokufutha amakhizane namadipha. Umasipala ngokubambisana nezinhlaka ezahlukene bahlele isithangami sokuzocija abafuyi ngokuthi inakekelwa kanjani imfuyo. Umhlonishwa uBhengu uthi kubalulekile ukuthi abafuyi balithole lolu lwazi lokunakekelwa kwemfuyo ngoba phela ingumnotho. Mphakathi waku-Ward 17 kumasipala umfolozi asisukumeni siyovoto okhethweni lokuchibiyela khona ku-Ward 17 mhla ka-17 kuDisemba 2025. Ivoti lakho liyizwi lakho, lisebenzise ukukhetha umholi ozosebenza ngokuzimisela. Votela uWesman Langa ukuze uthole izidingo nqangi nekusasa eliqhakazile. Ekhethweni okunye kwakho nje ngibe usihlalo we-war room. Njengosihlalo we-war room nginikezwe amandla okubani ngilande ama-department awehlukahlukene ukuthi eze la emphakathini ezosebenza nomphakathi noma ezochaza emphakathini ukuthi yini awayenzayo. Ake sibheke esifundazweni eGauteng. Unobhala jikelele wophiko lwentsha ye-IFP ophinda abe yilungu lekomidi lemeya ebhekele ukuhleliswa kwabantu kumasipala iCity of Johannesburg umlungisi Black Rock Mabaso ngokubambisana nongqongqoshe obhekele ukuhleliswa kwabantu eGauteng baxoxisane nabahlali baku-Ward 50 eDoornkop ngesikhathi kunomhlangano womphakathi esikoleni iMayibuye Primary School. Abahlali bakule ndawo bazokelisa ukukhathazeka ngezinkinga mayelana nokuhlinzekwa kwezindlu kanjalo nezicelo zezindlu ezithatha isikhathi eside. Kuze kube ngokuzayo sethembe sisebenzela wena.